Ake sinithathe nonke-ke kwelikamthaniya sizinje sinibopha ngabhande linye ingane zakwethu sinje sanibonani siyuni Zulu News Alert Channel. Ngithi nje sicela isupport yenu kwethu, ngithi nje ngicela uxhaso, ngicela nifake isandla kulokho engikwenzayo ngoba nje neZulu sisho sithi nje umuntu ngabantu ngaphandle kwena ngilutho. Ngisakwethu ngithi nje ake ngiqonde ngqo ngithi leli game elithi umuntu omnyama akafuni ukubona umuntu omnyama ephakama, akafuni ukubona umuntu omnyama phambili. Ngithi cela sigxileni kulokho kuyimkhiqizo ephuma lapha eNingizimu Afrika okwenye ngokudabuka lapha eSouth Africa ezweni lakithi madoda elwa ngoba nje ungenzeka ukuthi uzikhipha inyumbazana kanti nje thina samba nawe as a team, samba nawe nje njengengane yakwethu. Wavutha umlilo namalangabi bathi phakama Afrika, phakama umuntu omnyama, phakama Mbokodo, phakama Mbokodo, phakama Mbokodo, sekuyisikhathi yakho, sekuyisikhathi. Asikhiphe umuntu inyumbazana, zizwe ingxenye, zizubalekile, zizwe umndeni, nxaka shintsha magiya, sibambane ngesandla sibe umthoyedwa, sibe munye. Bathi-ke ngaphandle kwemali nganza kwethu ngeke sibe lutho, cheleta lemkhiqizo omunye ohamba phambili kangakanani, kodwa kuyo yonke into yenzayo udinga umthandazo ethu. Umuntu ngabantu, izandla ziyagezana, injobo enhle ithungelwe bandla, okuhlula amadoda kuyabikwa sonke ngabo ngoba mafuni kwaziwa abantu noma ukuziwa abantu basemhlabeni ngaphandle kwakhe. Noma ngabe uthatha igxathu lapho elempumelelweni, kufanele umbize, kufanele ummemeze ukuze noma kukhona lapho babuthaka khona kodwa ungasabi ngobuyazi. Yakwethu ungayibalekeli inkinga ngisho kuthiwa ziyangimboza memeza. What I spoke to God about you, Nkosi thabatha uhambo lami ngoba mina nginamandla. Lapho khona Nkosi ngiphelelwa amandla, lapho khona Nkosi ngiphelelwa yithemba. Sinqaba nami Nkosi uthi ungavumi nami ngaphansi kwamaphiko akho, nami nginethemba. Ngisho kanjena nje ngikhumbula umhlabelelo kaSipho Makhabane othi nje ungavumi nami kwethu sendawonye. Ngithi nje mase ngigabisela ngethenda sengiphuma kanjena ke mina angishinje nodwa-ke nginishiya lapha lentokazi ethi nje kenqeza wemkenqeza la liyanqundeka. Ngithi mina awakulahlwa mbeleka ngakufelwa, isinamuva liyabuka, phakamisa iflag lakho, phakamisa igama lakho. Abanye bechaza ekuqaleni nguRoy Pespel, Lero Jacobs Mabaso. Ngithi ngane yakwethu ungakhohlwa ukulike and subscribe, masibuya sibuya nezinye ezimnandi.